South Africa siyabingelela ukuphi nakubulani khona nibele ubhutshuzwa Mkhwanazi sibingelela siqhamuka kwinhlangano Thuleleni Organisation. Namhlanje-ke sinodaba nje sivakashele ubaba osuka ngapha kwenye ema-province ozosibona la kaThuleleni ngenkinga-ke anayo acela ukuthi-ke nathi asibikele yona sibone mhlawumbe ukuthi angakwazi nokuthi alekeleleke kuleyo nkinga. Kodwa-ke i-episode yanamhlanje kakhulu udaba lwayo nje ngizothi nje ngathi lizophelela ku-commissioner uGeneral Baba Mkhwanazi wala esifundazweni KwaZulu-Natal, ngoba nami ngizoyithatha le ngiyilethe kwi-attention yakhe uma ngabe ukuthi-ke kunesidingo sokuthi naye akwazi ukuthi ngempela ayibone, abone mhlawumbe ukuthi angalekeleka kanjani ubaba kule nkinga abhekene nayo uma ngabe ukuthi khona indlela angalekeleka ngayo. Kodwa kubaba uzochaza ukuthi-ke yini eze ngayo, nathi-ke njengabalaleli emakhaya sikwazi ukukhomenta mhlawumbe si-assiste lapho sibona ukuthi singafaka khona i-input yokuthi mhlawumbe-ke ukunika ama-advice ubaba izinto mhlawumbe angazenza. Baba siyakubingelela. Yebo, ngiyavuma mfowethu. Ninjani ba? Siyavuka sicela kunina. Siyaphila. Ubaba ubani? Igama nguSinotho wakadlala. Kulephi izwe? Ngibuya kwaMaphumulo endaweni yaseMbolwane. Oh, Wantaba eKhalamanzi? Yebo bhuti. Yebo baba. Ngokuzalwa ngizalelwa eMbolwane. Igama lendawo engizalelwa kuyona eseMthiza. Yebo. Njengoba nguSinotho nje wakadlala ngineminyaka 52 ephelele, ngenza u53 kulo nyaka. Kushuthi ngizalelwa khona kuleya ndawo, ngikhulela khona. Okay. Kuze kube manje. Ngikumuntu ophila nabantu endaweni, ngikumuntu onesitolo ekhaya esirana unkosikazi, nginamatekisi. Yebo. Ngingumuntu weqiniso. Yebo. Ngingumuntu ohola isikebe endaweni. Engumphathi wesikebe, ngathi nje uhlalo wesikebe. Oh, isikebe esidila nemfuyo? Esidila nemfuyo, yonke into nje mawukuthi endaweni wenze into ehambisana ne-corruption, silandela into efana nalezo. Oh. Ngangokuba-ke ngingumuntu onamazinyo abushelelezi kubantu abaningi abangithandeli into efana nalezo endaweni yakithi. Ngenxa yesikebe? Ngenxa yokuthi ngiyisikebe, futhi na before isikebe ngumuntu ukuthi uma kwenzeka into ngihlale nje eqinisweni. Nasi isikebe blanti sibe sibeka abantu aba-wrong isandla. Kuyenzeka uma ukuthi umuntu o-wrong, kodwa-ke naye uma eseshintsha isitori engekho esikebheni usuke kunobufakazi osuke phethwe isikebhe ukuthi uzebeke isandla nje kusuke kuqalephi kwayaphi. Isikebhe asimsukeli umuntu, asimlandi kuba emsebenzini lesebenza khona. Kuba abantu abathile abenza naye utho okuyibona usuke sebekhombe yena ukuthi sikwenze nobani, sakubeka endaweni ethile. Hayi, ngiyajabula leyo sengithole umuntu ohlalo wesikebe. Sizoyikhuluma mhlawumbe off camera ngoba kunekhesi eminye umndeni engu-assistayo nje wangale Transcorp ababeke isandla ngaso isikebe lesi. Impela ukhona umuntu wakhona manje ephumela obala yena engasezokubala ukuthi abafana okuyibona abangikhiphayo baqinisile. Mangabe sekhombakala ukuthi usebanjiwe yena, eseyigeza ngensipho, eseyihlambuluka yena. Yeah. Esekhuluma ongekhona. Uma engabekwa la kubekwa isikebhe la kubekwa into zabantu okade eyithathile, aqale manje uthola umbuzo ukuthi Hayi, ngiyangijabulisa le ngoba nayo le sikebe le enye futhi ephambi kwakhe obabundwa nguMkhwanazi ne-NPA la kwi-province, but-ke sizoyikhuluma off air. Ake singene kule yakho baba oze ngayo. Ucela ukusibona njengoThuleleni ukuthi khona inkinga obhekene nayo njengoba usuchaza ukuthi-ke uhlalo wesikebe kanjalo futhi namatekisi namabhizinisi ekhaya. nginamatekisi. Yebo. Yebo. Cha, angiqale nje kanje la ngibonge kwithuleleni. Ngingumuntu ohlupheke ngalendlela ukuthi njengoba ngumuntu engithi ngumnomzane wekhaya. Yebo. Ngineyingane, nginonkosikazi, nginesitolo, nginamatekisi. Njengoba ngisho ngithi nguhlalo wesikebe. Ngimazinyo abushelelezi ke kubantu abathile abangezwani nobulungiswa. Okusho ukuthi ngomhla ka-12 February ekseni ngo-4 ngithola ucingo olubuye enganeni zami ngunkosikazi wami ke nezingane zami ke sebengifonela bathi baba silele la ekhaya. Yini na amaphoyisa acwela umuzi? Awu, yini na bathi bafuna wena? Bathi bafuna mina. Hayi lethini ngikhulume nabo ngocingo. Bathi hayi sebehambile abafunanga ukuthi sikufonele. Masibabuza ukuthi wenzeni, lathi iphoyisa uyazi na wenzeni.
abakwenzile ekhaya benzeni nabanishayile na bathi cha bashayanga bakhiphe nje bavule ibhamu baguduza naphezulu kusilingi ibhamu zakho bayishuthile bavulile ngezikhiye ikhibe sezu2 ngithi hayibo ikhiye ngoba sisodwa sasilahlekile nje bathi hayibe zu2 lesesinye ngasinenzimbi kanjani isikhiye okusho ukuthi lesimle bese ngivula ngasikhiye lesasinye ngazi basithathe bamaphoyisa kodwa nje ingane Sibhamu se-safety yakho. izibhamu ze-safety yami izibhamu enginazo zo4 okusho ukuthi ey'bhamini ezenginazo ezo4 lesesisodwa i-pilot gun-ke ekhona ekhaya angazi-ke ngibanga nasho ngoba okuningi amaphoyisa aqoqa ahambe nakho mangabe engakunikiwe kodwa lezi nje ezisemthethweni ayishiya khona esisodwa akangasibona ngasincane isibhamu sakhona esiyi-2.2 i-rifle siyi-short and long distance isibhamu sakhona Yebo. abasibonanga okusho ashutha i-pump gun ne-7 Ungazuyibize nje. oh ya Ufuna uzokwazi ukuthi indoda ihlome ngani. impela khona ngoba ngihlomile ngokuthi ngihlobela ubugebengu kodwa nje bashuthe ezimbili wona amaphoyisa ayishiya nezindlavuke ayishutha ayishiya kanjalo. Okay, ngicela sibele la aqhubeke. Ukuthi i-safety yakhe ibinekhiye ezo2. Unkosikazi wathi izikhiye ezimbili njengamanje kanti mina bengazi ngesikhiye esisodwa. Siqhamuka phe isikhiye. Lese sinye angazi basiqhamuka phe sinye isikhiye. Sifike nobani? Sineminyaka emibili salahleka wesithathu lo nyaka. Oh bengithi ngifuna ukubuzela lokho baba ukuthi i-safety ibinekhiye ezo2 ithenga. Mina nginekhiye ezo2 ithenga salahleka sezinye. Silahleka phi? Asalahleka nje angazi khona le ekhaya noma kwenze kanjani. Sesiqhamuka namaphoyisa manje. Siqhamuka namaphoyisa. Lese sibili isikhiye kanti mina sengisenza isikhiye esisodwa mina for 2 years. Futhi not even to futhi mhlambe 3 years salahleka isikhiye ngoba mangicabanga 2022 23 24 salahleka. Okay. Kuloko nge12 bathi inkosikazi ze2 ikhiye. Wa report amaphoyisa emlahlelo isikhiye? Cha angireport angasikhona bengisebenzisa. Wangacabanga futhi nawe ukuthi ushintshe mhlawumbe i-safety ngoba phela manje ibhamu zuwena lapha. Impela kunalokho ukuthi ngincela nje ukuthi ngiyoreport wasikhona esengisisebenzisayo. Uyabona ukuthi le imvula ingubo lingene. Ukuthi sengahlelwe isikhiye. Ngoba shothi lo muntu uphethe isikhiye sakho bese angavela lapha. Athathe ibhamu zakhe ayisebenzisa aphinde ayibuyisele. Okusho ukuthi nje ngakuthatha nje ngokuthi ngoba nginaso lesesinye isikhiye sokuvula. Mhlambe lesi sila endlini. Ngingagcina ngisitholile ngoba mhlambe nokuthi ngitshela mhlambe khona la ngasibeka khona orosawa orabakhi mhlambe bona basintshontshayo ngoba ngiya renovate ngifaka yonke into ama-tiles endlini uyabo nginako ukwenza lokho kodwa ngitshela ngoba nginezingane nami ngihlale ngikhona futhi ekhaya angicabanga ngithi nganomuntu ongavula isefo yebo benginalokho nje emqondweni wami. Okay bashiya lesikhiye sebe hamba ikhiye bayishiya nathi abafike naso naso lebashiyana bafika naso bashiya naso bangasho basithathephi bangasho basithathephi ushuthi ibhamu bayishuthe ezimbili yanindlavuke bayishutha zonke ke. Alright. Kwakhona esebhakedeni abangayibonanga nazo indlavu bathi izingane zibo abayibonanga indlavu bayishiya kanjalo. Okumangazayo bafike ngo3 ekhaya ekseni. Then mabefika ngo3 sibabili kwethu abafana khona ngimela mayo ukwenza kwabantu wadlala. Uma be la ekhaya abanye bakwenza kwabantu ngale phezulu mhlamba about 2 to 3 kilometers from ekhaya ekuya ebhizinisini yakhe. Shuthi amanye amaphoyisa le phezulu amanye la ekhaya. Mayefika phezulu atreata umfowethu le phezulu. Amtreata ngenye indlela hayi le abatreata ngayo la phansi mina bayamazi igama lakhe yena. Mina la ekhaya bangazi igama lami. Okusho njengoba ngisematekisini nje kunama copies enginokuba nawo ekhaya mhlamba abantu bamatekisi ngoba bathola icopy eyodwa mayisho inkosikazi bathi ungubani nangu besho wona impela unkosikazi angazi le copy bayithatha mase bethi ungubani bebuza igama. Okusho ukuthi mabezidlula nomfowethu ngaphandle ekhaya sebeshile nje kanjalo sebehambile. Ingane yami lo mfana bayilalisa about 1 hour emanzini phansi eminyango abayivuse endlini la ilala khona bayilalisa mhlamba about 1 hour emanzini bayinonisa ngezinja le ngane yomfana. Okusho ukuthi mhlamba babenginakho bekusola mhlamba ukuthi mina or mhlambe iyayiphika into enjalo nje. Kwangena umuntu ingane lezi zambona omunye wabo ukuthi lo ngade wendawo egqoka imdansane. Lo muntu wayesehlehla. Mabefika ekhabe khona lapha endlini babuza ingane yami engeke ebaleni usenamile ukuthi uphi usenamile. Bayayibona ingane zami ayiphelele.
okhomba ukuthi lento inento yasendaweni phakathi. Hayi ke unkosikazi avuke ekseni-ke aye police station eyozwa ukuthi eyobika ukuthi amaphoyisa kadela amaphoyisa ayawazi nathi amaphoyisa ayawazi wona. Umuntu ofikile la wasembulwane akuyena wakadlala. Abakazi bakhulumela ukuthi amaphoyisa umuntu wakadlala. Ufike kanjani lo muntu? Oboshiwe wayeboshiwe lo wakamathonsi. Eboshwa amaphoyisa lawa endawo. Eboshwa yilawana la sebusuku amaphoyisa kade lapha ebusuku. Oh, bayawazi kanti. La amaphoyisa sebusuku. Lawa sematematolo amaphoyisa athi abawawazi. Kodwa bakunomuntu oyedwa vele embulwane oboshiwe ungaphakathi bathi wakamathonsi. Unkosikazi adidekeke ngoba manje mayethi yena ekhaya bafike basho kanje athi amaphoyisa ematematolo ayona akwazi lokho. Kushaye u9 emini unkosikazi sephinde emve ekhaya ahlangana nezingane zomfowethu zithi ubaba uboshiwe. Hawu ubaba uboshiwe baphindele police station ngo9 beyobika manje ukuthi hayi amaphoyisa ahambe nobaba besho umfowethu lo ngimela amayoka. Mabefike police station bangenisana naye umfowethu usebuye eMdlovane afika adlula nomfowethu angamfaka epolice station eMdlovane wayanga eMdlovane angena emahlathini la eMdlovane naye umfowethu mayengena emahlathini eMdlovane ke uthi embuza wona amaphoyisa ayembuza mina lokho angambuzanga wona ekhaya ukuthi ngikuphi mina. Uthathi hayi mina ningangibuza umfowethu kanjani nomuzi wakhe enezingane zakhe ngoba umuzi wakhe sidlule kuona beningayi kodlula bese singayingani kokubuza kwakhe ukuthi kuphi ngoba ndiwani imbuza ngizothi angimazi kanti usekhaya. Kwale mbuzo lo ayibuze ekhaya ibuzeka ehlathini. Bayibuzela ehlathini emobeni phakathi ehlathini phela lapha before ufike eMdlovane bangena naye lapho umfowethu. Uthi ke bethi uyantshontsha uyalokhuza siyantshontsha phina naye siya namafridge ababe wafica ekhaya lapha kuyena bethi wawalutha yena umfowethu unama garage ke unama truck unogandaganda kade enesitolo namanje usenethilo manyana selincane ke mfowethu ukusho ukuthi umuntu wezandla nje wayesenzela kahle. Mina ke ngokomsebenzi womlungu ke senginesikhashana kusonga ngo2017 ngingasebenza umlungu bengisebenza ngaphansi kweANC okusho ukuthi ngenza iCPU ugcina kwami ukusebenza bengisebenza kwiCPU ngikade iCOP eMetropolis. Oh nangapha futhi kwibusiness lakho noma kusho ukuthi nje ngumuntu obekade ngisebenza umsebenzi usangiqhamukelela kweANC. Hayi ke mina ekhaya babebuza izingane zami ukuthi uphila ngemoto eyodwa uphila ngani lo muntu besho nje lokho abakusho nje ekhaya ngoba unkosikazi babemkhombe ngeibhamu wona lawane namaphoyisa kusho ukuthi njengomuntu onesitolo ke wayekade balimali bathi akagade imali yakhe abheka imali yakhe ukuthi bangasho ukuthi untshontsha imali wahlala lapho engaqokile baze baqoka namama waqoka unkosikazi. Ayi mangabe kuukuthi ke amaphoyisa athi asemantimantola awazi wona ngithi hayi okubalekile nama advice ke ngwathola kubantu hayi yakona amaphoyisa ngoba into akufunela yona akekho yazi mayethi nikhombe imoto zezimali hayi imoto zezimali into eseceleni le cover story le. Ubona uzokhomba imoto zemali. Iwona amaphoyisa asho kumfowethu esebuza mina phezulu eMdlovane ehlathini. Bathi niqhumisa imoto zemali. Bathi sishaya imoto zemali nomfowethu siyantshontsha thina. Umfowethu uthe mayese bemphindise emva ematematolo bangangena edrobheni eMdlovane bamphindise emva eMdlovane kwaqhamuka imoto ehash lamaphoyisa ahamba nemoto ehash la ehlathini. Ihash imoto lezelo zeyidumbu. Oh yeah. Ehamba nemoto zeyidumbu. Khona la ehlathini. La ehlathini wayibona umfowethu imoto yeyidumbu ehamba nalamaphoyisa. Osho ukuthi ke imoto yeyidumbu yayalenga namanye amaphoyisa lawa amanye amaphoyisa amphindise emva ematematolo kwayila iyocharge wakhe. Uma echarge umfowethu uchajelwe ibhamu ezakhe ezimbili angayivuselele waboshwa walale bamvalela walala ngaphakathi waphuma kusasa ngebheli unecala nje uzol attenda noma ngayi16 nini zika April cala khona. Okushudo losithathu ngolesithathu ngithola ummeli eMdlovane ukunene into enjalo njengoba kunene lo ngangikhulumayo unene ummeli ke lona ke ngimxoxele kodaba kunene ukuthi kunento efana le ekhaya ngifuna amaphoyisa ngifunela into engiyizwayo kumina ekhaya
kodwa manje ngikuzwa ngumfowethu ekubuza kumfowethu ngicabanga ukuthi akuhambisana nendaba abashiye beyishiye ekhaya. Unene-ke awafonela amaphoyisa aseMaritzburg ngisho ukuthi awama-Hawks aze alithole lephoyisa lama-Hawks eliyibhono uthi lithi lizobuye limfonele ngolwesithathu, kube olosine lingafoni, kube olwesihlanu lingafoni, kube umsombuluko ngifone ngomsombuluko athi hayi lutho abakamfonele, kube olwesibili bangamfonele, kube olwesithathu afone yena unene afonela amaphoyisa leli lebhono lase-Maritzburg lama-Hawks uthi lithi hayi akuyena lo dladla babefuna udlala rongo. Hayi-ke kube ukuthi-ke indaba yakho iyaphelela nje kanjani. Ngithi mina hayi nene mina ngizwa kahle ngoba amaphoyisa mina ngifuna ukuboshwa mina ngoba phela nto kade esekhaya ndifuna mina kufuneka ngibophe amaphoyisa enza umsebenzi wayo. So-ke mina njengoba ngendlela afike ngakhona ekhaya sengiyawesaba amaphoyisa namhlanje awasafani nawoqala ukwazi ukuyihambisa kuwona ukuboshwa. So-ke ngifuna ukuboshwa mina ngazi ukuthi ngenzeni. Athi hayi ungathi nje lesi story lesi siphelile badlala ngawe kusho unene. Ayi angizwa kahle nawo phela mina ekhaya ingane zami ziyahlukumezeka. Amaphoyisa awenza ublack and white ahamba ubeke ekhaya ukuthi enza imistake. Bese nami nginikeza iphepha lo mangihlangana namaphoyisa ukuthi babe ufuna udlala rongo oshaya imoto zemali. Njengoba ngithatha ummeli phela ngithathele khona lokho nene. Ngiyabona ngingamphathi kahle kunene. Kuthi ngolosithathu ngithole futhi ummeli ngamtholayo ngimxoxele ummeli athi hayi uzongithatha yena emaphoyiseni ngifuna ukuya nini. Ngithi mina ngi-available ngisegoli kahle kahle usuku noma ngaba yilophi abesethi ngilusho yimina ngithi hayi kube uLesihlanu wakolosithathu ngehle ngisuke egoli ngifike ngolosithathu siye nommeli emaphoyiseni siwafonele sina ummeli awafonele lamaphoyisa aMaritzburg ama-Hawks athi akhona akaphuthuma hayi siye nawo-ke ummeli ke kuwona amaphoyisa aseMaritzburg khona ema-ofisini ama-Hawks. Masifika lapha kube ukuthi asi-athenda nje kahle amaphoyisa singene kwi-boardroom. Masingena kwi-boardroom lithi leli linye lende iphoyisa lithi thina i-suspect akuyona eza kuthini thina sifuna i-suspect ufunani la lisho sakudlala-ke nje hayi ngithi ngathi ngangekho ekhaya sengikhona-ke manje ngizoboshwa. Hayi sihlale phansi masihlala phansi ummeli bese wachazela ukuthi-ke nangu iclient yami ezile kanje kanti wangichaza nje ebekade nanifuna bathi hayi thina njengamanje na wena sikudinge la wena sikudinga kuphi ne-court msusiphazamisa kwesikwenzayo nasombopha lo bese wena use-court. Abesebuza ummeli phambi kwami nje ubuza wathi nitholile nibhamu kuyena bathi cha. Ngithi mina hayi ibhamu bayithola hayi akhwele ngengalo leli lephoyisa kumina ithi hey thola wena awuyena nje umuntu okhuluma la wena futhi ukuthi sibe nawe la angiboni ufana ngabe la kuthina ngikwazi ukukhulumani. Sixoliseke nommeli ke kube ukuthi ngonileke ngokuthi ngithi ngipha ukuthi ibhamu zaba khona abayithola. Osho ndibulungiswa ngibuye ukuthi hayi ngathi abukho lisukumeke leli phoyisa lende yalithi mawukhona into ofuna ukuyisho tshela uNdlovu sokubopha wena sebeyavuma bazokubopha. Hayi lisukume lime ngenyawo nalilebhunu lisukele ngenyawo nginikeza uNdlovu amanamba ami nami thatha amanamba kaNdlovu ngoba kuNdlovu nalo omndiya nalo webhunu siphumele eminyango-ke kube ukuthi siyakhuluma noNdlovu. Ndlovu lento iyangidida eyenzekayo isinama-hearsay eceleni ngathi akuseyona amaphoyisa oda ngifunayo kunokunye engikutholayo kusemaceleni njengoba ngumuntu ofunekayo sekuphela iviki nje. Ngifuna ukuthi kuvele obala athi uNdlovu ayisokhuluma kuphela isonto uNdlovu angibize ngisuke eGoli futhi ngize khona eMaritzburg olosihlanu olulandelayo. Ngifike kuNdlovu singene e-ofisini kaNdlovu uNdlovu athi Mkabateli mawukhona okunye ukukhuluma ngithi hayi akukho mfowethu engingakhuluma ngizozwa ngawe mfowethu ukuthi yini ekuyiyona eyenzekile mayenzekayo ngingahlala eGoli kanti ngihleli nento kanje ngoba angisahleli kahle Ndlovu eGoli sekunezinto esezingiphusha ngiphushwa iphoyisa eGoli ngiphushwa inkabi kulezi insuku-ke
kunemonto ekade ijeme imoto ebengihamba ngayo eGoli eHitters kwangaqonda kahle le monto ijema kanjani le monto mabe ngibuza uDladla bebuza lo mfana uDladla ukuthi uphi lo mfana wangaphendula ufaka u1 wahamba kusho ukuthi uyedwa kule monto le hayi ngimxoxele futhi uNdlovu nangalo sengifuna amaphoyisa naney'nkabi ke manje eGoli angisazi ukuthi kwenzeka into ekade ingekho Ndlovu angisazi manje noma imali le engifunelwa yona noma yini athi uNdlovu hayi kunomuntu owayesuka eDandi imoto angazi kanjani njani ayisuka eDandi nomuntu oboshiwe le monto yashaya imali e7 Oaks emqondweni nami igama le7 Oaks ke ngiyalazi kodwa i7 Oaks uqobo layo straight point angiyazi ukuthi kuphi angichazele uNdlovu ukuthi kani hayi ushinda futhi engiyazi i7 Oaks uthi mawudrive ubhekane ngithi hayi leyo injection ngiyayazi athi iyona ke lo ndaba hayi Ndlovu mfowethu ebengize ngakho mhlawumbe uzokhipha ingonyuluko yokuthi ngifunekela ini ngumuntu wamatekisi mina ematekisini imfihlo anginayo uma kukhona okwenzekile ematekisini ke kwenzeka izinto ubalo ematekisini ungazi kanti mhlawumbe bukhona ngempela uthothi mhlawumbe abantu babone wena mhlawumbe kanti futhi nawe uyazi ukuthi etekisini kulwa obani hayi mawukhuluma ngamatekisi hayi ngabe impela ushaye khona hayi mawukhuluma indaba zemali Ndlovu ngicela ukuthi nginganiphazamise emsebenzini wenu qhubekani ukuthi ngithi mhlawumbe indaba ama-highest nokukhula sengikhulileke mina futhi Ndlovu angikwazi ukuthi ngasenza umsebenzi we-highest angazi ngawusebenza ngisho ngimncane ngoba uma bengangawusebenza ngimncane ngabe ngithi abantu bathatha lokhu ukuthi ngangasebenza ngina-29 years mhlawumbe ngino-30 years cha manje Ndlovu hayi angikholwa ukuthi leyo 7 leyo ngangaba khona entweni efana naleyo phela kwaziwa lokho ukuthi niyakhomba lapha kumaphumulo manje uyabona ukusho ukuthi mhlawumbe abantu abangiplante nge-cover story le moto uyabheka okay okuyiqiniso ngempela engifisa khona ukuthi kuvele uma ngabe impela udaba logcina lifeke umkhwanazi angiyena mina umuntu wamanga ngoDisemba kunenkabi ebizongishaya ekhaya Disemba lo ebesikona ingimatanisa nokuthi mina ngangihamba namaphoyisa izofuna amaphoyisa ekhaya lo mfana lo ezofuna amaphoyisa ekhaya umfana engibona isiqhathwa umuntu othile naye futhi anothi ngibona ukuthi qhathwa umuntu othile ama hearsays afikile kumina ukuthi siqhathwa umuntu othile abamsho ngegama engicabanga ukuthi masingabhekana nomkhwanazi kuningi engokubhoboza ngendaba yalo mfana ogcine ebulawa amaphoyisa ke ngoJanuwari wahamba namaphoyisa ngempela wompela ngangiseGoli mina eyobheka amaphoyisa usekhaya lo mfana wenzeni sopha amaphoyisa angazi ngalesi sikhathi wenzeni ukuthi ubhanini ngoba namanje amaphoyisa ambamba ambopha ambulala lo mfana anginaso statement engathi phansi mina ubulawe lokuthi akho into enganginikwe phansi ukuthi ubulawe lokuthi emaphoyisa ezomfuna ngangiseGoli kulokho embulala ngangikhona ekhaya kodwa futhi nakhona ngizwa ngezwe ngithi useshonile ngiyakule njalo ukuthi amaphoyisa ambulala kwase kuliwa yena ezethu angazi impela ngoba ambulale angisazi bekuyinini ngoba mina ngabe ngiyi14 ekhaya yena ungcwatshwe after i14 ungcwatshwe after i14 ngomncwatshwe sengihambile ekhaya ungcwatshwe kuleyo weekend alandela le ukuthi ngibe ne-full information ukuthi amaphoyisa ambulale ini straight ebhalwe phansi amaphoyisa ngikwazi ngikuzwa ngabantu njengoba nami namanje nginama-hearsays athi ngifundwa i-NIU eGoli mina NIU igcwele iGoli ifuna mina kunabantu asebengidayisa eGoli asebengibhekile eGoli abangigadile ukuthi ngikuphi yini na kuthiwa ngibandakanyeka ekufeni kwabantu laba bafayo abakaMpungose nangobani kuningi la kona mkhabathile abantu abafake manje futhi labakephi labantu ngoNovember kudutshulwa abantu lapha ngasekhaya omama abawu5 bantu besimame kwashona 4 yenzeni besimame sasikhona mfowethu kwisine salokhoza impela into esayibuka lapha kuyihlobo zami ke mina bonke nje phezulu naphansi kangubani lo kangubani udadeboka ma phezulu kadadeboka ma futhi lapha kaMpungose badutshulwe umuntu noma abantu badutshulwa abantu ngoba ibhame ezayidubule lapha nasasibuka ama cartridge phansi kwakuyi cartridge le rifle nele pistol benzeni angifuni uqamba amanga ngoba igama elithi ubuthakathi uzothi uzwe ngoba
ngoba nje nakhona emaredweni kwakuphuma nje kanjalo ukuthi kubulewa abantu embolwane ababulala ubuthakathi. Sengabe ukuthi mangithi ubuthakathi kube ukuthi igama elivela kumina. Kanti cha nathi into esayizwa abantu bethu owaziyo yilo owenzayo. Ogcina utholakalanga owenza. Okusho ukuthi lo mfana lo oshonile lo odutshuliwe uyena umuntu abathi uyathinteka. Kodwa mina before abulawa amaphoyisa lo mfana besingcwaba lapha ekhaya. Ungikhombe ngomunye emehlweni lo mfana. Igama mangabe ngiphuma ngixoxela abantu ukuthi hayibo nanga umfana egibela ngengalo kumina. Bathi hayi wedladla. Usho okuncane wena. Udaba luthi wena uwo hamba namaphoyisa uzombopha. Oh, kunane impimpi lapho. Futhi mina ngihamba namaphoyisa. Akunikona amaphoyisa. Ukuthi mina ngifana nomuntu mina engangade ngihamba namaphoyisa ngizomkhomba. Ukuthi mina ngimbophisayo. Umbuzo wami uthi sengiyaqala ke mina lokho ukuthi umuntu mayehamba namaphoyisa kanti useyabonakala. Mina ngabonakala mina namhla kuzofunwa yena. Ubani wangibonayo? Hey, wazokwanzima. And mina ngosuku ezofuna amaphoyisa ngangade ngisegoli. Ngezwe ngo9 ekseni ukuthi kunento eyenzekile futhi eyakhe yalandela ngemuva ngoba kunomunye wamagubane okwakhomba ukuthi ulokhuzile uboshiwe naye. Uyabona le ama ESA impela ke yalaba abantu abashonayo iyona ngempela bengifisa ukuthi amaphoyisa aveze ukuthi kahle kahle ngifunelwane ngingahlali neqiniso ukubeke kuyenzeka impela umkhwanazi bezovula ifayela necase okuyona engifunelwa yona ngoba uma kuyile ekhonjwa lapha ngakithi yalaba abantu laba babulawayo nginobufakazi benkulumo nangezinto ezenzekayo obuzefika ngisho emaphoyiseni okuyimina enganceda amaphoyisa lapha kwi scene of crime kwenzeka lento ngangisekhaya mina angizwanga nokuzwa sabantu sigcwele yonke la ndawo leya namhlanje sekuyimina umuntu ofana ngabe uyayazi le ndaba kodwa okuyena odeliver lento emaphoyiseni oyisa ukuthi iyabandakanyeka bengifisa umkhwanazi alibeke phansi ifayela ukuthi ufunekela lokho bangayenzi cover story bese kuba yila ke ngizochaza khona ukuthi ke ngazini ngabonani bathutshulwa nini labantu emini ebusuku labo mama la okusho nje kwakuyikhathi zabo 20 kwaku22:08 nje thina siphuma endlini ekseni entambama siphuma sekunemoto yamaphoyisa kuthiwa yibo sebephelile abantu ngala uma ngiphuma siphuma silokhuza sethi siyolekelela kwakukhala komunye umuzi ongezansi kwangubani masiphuma sithi siyofika ngubani ngafika sekunephoyisa futhi khona uDlamini ngoba manje hawudlamini nesifoneni ngani wathi hawu iphuzu ukucabanga dlala uDlamini iphoyisa laseMatemadona bese kuba uyena futhi othi kumina lapha phezulu akukhala umuntu kodwa ikhona ingane yodwa esindile singene evenini sidonse siye phezulu masifika phezulu siyikhiphe lengane ngaphakathi namaphoyisa siyifake evenini lisemhlovana kaBhenko ihambe ilimele eshayikile la ngoba ngisho ulokane logoloko nje uphuzwa yimina le ingane kamzala yithi imkhulu kumina kube ukuthi ke nje ngathi umuntu mayeshayikile uyoma funa amanzi mawamphuza amanzi uyahamba usho ngathi mina ngingazi ukuthi kufanele umphuza ugoloko nomthele ngogoloko la elemele khona samphuza wona ke lengane ke yahamba nawo uyona esibhedlela akuba bayezwa ke abaphathi beyibhamu neWest lapho ukuthi thintekile emaphoyiseni hayi wena poison mawudubule nesibhamu waphuza amanzi uyahamba nomphula ntavu ayike abesethe amaphoyisa kunengane esindile ithi isindile yibi yona futhi siphume ke manje sophula ingane hayi wedladla boyani leyo ngane ihambe nobaba wayo basho uDlamini ke lo umseshi laseMatemadona hayi sibuyeke bese kuba ukuthi ibandla leli sinalo ke la seliyahamba lehlela ngezansi ngithi mangithi ngiyahamba mina athi amaphoyisa ayodladla ungahambi khona usiza solidinga kuwena lamaphoyisa la kwisini ngikubuke futhi nami ukuthi mangihamba mina la amaphoyisa la abantu abasi ahlele lodwa sofica ehlele lodwa amaphoyisa lapha akunamuntu ngiwazi labantu abalele phansi futhi nginethoshi ngiyangiliphethe ke leyo lokuzingela likhanya nje ngokusobala usubongela kwakhanya lona kwaze kwazi khona lapha kaMpungozi ayike amaphoyisa asinceda neke nawo ukuze kuseke kwazi kwashawa 4 ekseni kuyesifike ngo8 sesisuke sesolandela ezinye ezansi sidumbuke simayeke sidumbu sesihlakazeka ngalolo suku uma nganomuntu othi mina ngiyambandanyeka kule yankulumo leya
noma kulesa senzo lesa kulama years engwezwayo ukuthi amaphoyisa aseGoli nje afuna mina ngoba ngibandakanyeka ekufeni kwabantu baseMbolwane. Cha, nginesicelo impela ukuthi uMkhwanazi makuyicala eliphansi elibhalwe phansi ake ngibiza ngibekela uMkhwanazi. Nginobufakazi nginey'nkulumo ey'ningi engingayiveza ngisho lo muntu osho lokho ngiyanaye ngiyakwazi ukuthi ukuthathaphi lokho okukhuluma lo muntu okushoyo. Lokhu yena osho lokho okukhuluma lokho. Oh, khona lo muntu lo. Khona lo muntu engimsolayo. Engeke ngimfihle phambi kwaMkhwanazi mangifuna nje ubulungiswa. Mina nginanobufakazi bamaphoyisa engangade nginako. Kunephoyisa nje bathi engeke ngilisho-ke kodwa mhlambe phambi kwaMkhwanazi ngolichaza ngoba nginanamanambalo engangade ngumuntu engangisizana nawo lapha kwisini. Hayi nami ngumkhwanazi nami. Ngiyazwa uMkhwanazi. Ngiyazwa impela kodwa ngiyayicelela ukuthi uMkhwanazi. Ufuna uMkhwanazi ubhuti. Impela ubhuti wakhe impela ngoba useyasetshenziswa. Usetshenziswa uMkhwanazi. Umbutho wakhe. Umbutho wakhe uyasetshenziswa ngoba mina ngisehlathini nje mina. Yes. Through indaba yemali. Okay. Kufakwa imali mina ngami ukuthi ngibe umuntu obalekela uMkhwanazi. uMkhwanazi lo ngaba ngimbalele phela umuntu omthetho. Lo ngithi ngifuna ngibophe uMkhwanazi ongakhona ukungibopha. Ngiyayisa phela kuyena ngithi akangibophe ngifuna ukwazi iqiniso ukuze ngimnikeze iqiniso lonke. And ngiyasho futhi namanje njengoba ngisho la ngumuntu wesikebhe ngumuntu weqiniso. Ngiqhubeka sir. Yebo. Cha ungabuza ufuna ukubuza. Akukho la onephunga khona. Bhuti iphunga mina nginalo futhi nginephunga nje ngiyasuma ngiye manje. Ngiyele nje ukuthi mina nginaphunga kunoba ngibe nephunga mina bhuti. Umuntu onephunga ngimfune eduze kwami. Ngingaqhubha nje Nkosi kaMkhwanazi. Njengamanje. Hayi ngizoqhubha Mgabadeli. Ubala lolo. UMkhwanazi ngiyamdinga uMkhwanazi ukuzazi nokungale. Ngizoqhubha Mgabadeli ngoba nami angithandi ukuthi ke nawe nje ukuthi usabela impilo yakho nje nengikuthola nengikuzwayo neinsolo ozibekayo yabo into esingayifuni lokuyibona ezweni. Mangabe ukuthi ke mhlambe sekunabantu abasebenzisa amaphoyisa ukufeza inhloso zabo. Leyo nto iyosibuyela isiqede isithunzi samaphoyisa. Yabo. Iyosibuyela ukuthi nokwethemba amaphoyisa mangabe into enjalo ikhona iyenzakala. Bekufuneka ngempela ukuthi uhulumeni alwe ngayo yonke indlela ukuthi njengale ayiqede. Nawo futhi amaphoyisa nakuwona le nto ayazi ukuthi angalingi aze avume ukuthi asetshenziswe ngendlela errong. Impela ngoba njengoba ngisho ngithi ngiyamdinga uMkhwanazi ngiyalidinga iqiniso ngiyayidinga indoda eneqiniso ngoba lo muntu okuyena owanikeza le information ayiphelele information amnikazi wayo eyamanga mina ngikhona ngiphila mina ukuba uMkhwanazi mhlawumbe wena lolwazi ngabe wangibiza mina namaphoyisa akhe ezongibuza ukuthi 1 2 3 4 5 ngisho ukuthi mhlawumbe wayenza iphutha ngakwenzile ngoba utrained well trained yena mhlawumbe ngabe ngiseke emhlabeni noma mhlawumbe ngabe ngaboshwa ngendlela okwenzeka ngakhona kodwa njengoba ngiphila nje uMkhwanazi ngifuna ukumtshela lokho azongibuza khona ngiphinde ngimtshele nalokho ya okucashile ngimvezele yonke into khona iphunga lingezophinda libe bikho. Okay. Ngoba abantu abenza lento bayenza ngemali. Okay. Ukuze gcina kufihleke igebengu. Ngicela ukubuza lokho. Amaphoyisa ayifika lapha ekhaya kuwena ayiveze isearch warrant. Alutho nje awavezanga lutho nje. Ayikho. Akho lutho nje ayilivezile. Wahamba wayobuza station sangakeni kwathiwa amaphoyisa njengalaba bawazi. Kwathi bathi abawazi. But ke bafike eMaritzburg ema-Hawks baya-confirm bayawazi. Ama-Hawks ke ummeli lo engangimtholile wathi ama-Hawks avumile ukuthi wona lo okwaphethe ibhonelo waphethe. But bangasho ukuthi bebeze ngani? Abashongo ummeli nakumina futhi abashongo ukuthi bebeze ngani. Kumina nje bathi nje ushaya imoto zemali ushaya ama-heist. Oh nemali Mgabadeli sihle phela. Yebo madoda. Noma le nethelo inkike noma le dabukile khona letho ukuthi sidabuke kabili nomishili. Kungcono manje ubuwe eMkhwanazi mfowethu. Mhlambe ngoba phela uma usemncane no 25 30 32 mhlambe kuyagijimeka wenza izinto lezi zemkhubanyana ezenzwa ube mhlambe ngangayishaya imali. Mhlambe nokuba ngaso egroupini yakho wona mhlambe kwakhona abawinayo angikaze even single one day. Mina into engigarante ngayo nje yodwa sukela mina singena entabeni ngiyakwazi ukuya entabeni. Iyona into engigalande ngayo nje lesukela mina singena entabeni ngiyakwazi ukuya entabeni eTexini ngiseTexini konke okwenziwa eTexini ngiyakwenza kodwa hayi kubulawa abantu bese kuthiwa nami ngikhona lapho
hayi kushawa imali bese kuthiwa nami ngiseyimalini. ukuthi nje le Uma ngabe abantu befuna ukwenza ukonakala beqhubeke nakho bafuna ukubulala thina abantu esimelele abantu ababulawayo, ngoba lokho angikufihlanga nje mina namanje ngikufihlile ukuthi labantu ababulawe labantu lapha ekhaya ngisesayidini labo. akazi Bambuzile umfana kuyena olinyazela uma wakhe ukuthi ufunani kumina. Babuza umfana lo mina babone ngisesayidini lakho obulawe lunina, unina oanti wami, ukuthi ufunani kumina. Ngamanye amazwi mina sefuna ngibulawa amaphoyisa ukuze banjani kusterilize isimo kubona lo abangabe nayo ibackup laba ababulawa abantu. Nalapha kulomuzi engangikona wakaMpungosi kuka aunti lapha ingane kamzala wami lezila ezabulawayo. Laba abantu abulala abantu babona kusho ukuthi nginamaphoyisa ukuthi vede ngikuliphi isayidi. Okusho ukuthi ngamanye basterilize isimo ngalomuntu onemali. Ngami ukuthi kufuna kufe lo muntu lobonakala ukuthi uyachema. Uchema lesayidi. Ngikusho lokho kanjani futhi? Umfowethu lo obanjiwe waboshwa. Umama lo walapha phezulu unkosikazi kakanina wami. Uke wadutshulwa kule minyaka nyane edlulile. Mayedutshulwa kwangavela umuntu. Ukanina wami wayesaphila ke umkhwena wakhe. Wasuka ebusuku wehla wahlela ekhaya. Wazolanda umfowethu lengimelamayo. Wamthatha umfowethu unkosikazi wakhe edubulekile. Kungasondele emuntu. Wamsa esibhedlela. Mayemsa esibhedlela umfowethu unkosikazi wakhe wasurvive ngaleyo ndlela. Umfowethu umndeni walomuntu wambiza ngeambulance ubhuqa umfowethu. Okusho ukuthi umfowethu ufanele ukungena kulelo ugibe esifakwa kulona naye ngoba sabantu abanjani aba-interfere indaba zalapha ya uyathola. Ngamanye amazwi amaphoyisa asezobenzela lento manje belula ngoba amaphoyisa asizokwazi ukuthi abulalela abantu abafana nathi. indawo yangakini ngilokho ngilezwe igama lokho echaza nje. Ibuka ngazuthi indawo engakwazi ukumnika umuntu esimama isithunzi nendawo yakhe. Ngoba manje ngizobala umuntu omunye futhi esimama wadutshulwa ukuthi ngisho ukuthi kulula nje ukukhipha isibhamu lapha nendawo engakini udubule umuntu esifazane. Wemfowethu ngizokusho lokho mina ngingangibazi. Mawungathi angiphakamisa isandla njengamanje. Lapha endaweni yakithi kukho amachanca mbozidle mina. Mhlambe bangaba u11 mangakubalela abantu besimama bebulawa. Mhlambe bangaphezulu kalokani ka10. Babulawa ilento eyenzeka namanje ukuthi njengoba sekufuna kubulawa thina nje engathi sisayide nabantu ababulawayo. Shuthi basazosala abantu ababulala abantu baphinde futhi babulala abanye abantu masingasekho thina. Ngoba labantu ababulawayo besimame akhona oyedwa umuntu owakwaboshwa endaweni yakithi. Abantu ababulala abantu besimama akekho noyedwa umuntu owakwaboshwa. So ke njengamanje kuyabukeka futhi ukuthi sisemasayidini abantu ababulawayo thina. Funa kubulawe thina ngamaphoyisa. Ukuze laba ababulali bazosala. Okusho ukuthi kuzoba kusaqhamuka umuntu abulawa. Kusetshenziswa imali ngathi. Engabe bonke labantu babulawa kuthiwa benzeni abasimama. Kuyekuvela ukuthi bayathakatha. Sebethakatha bonke. Uyabona nje mfowethu njengoba ngithi umkhwanazi ngiyamdinga nje. Kunamaqiniso engifisa ukumtshela wona mina umkhwanazi. Ngoba ihlahla siyazidla mfowethu. Yeah. Hayi seyiphahlukile inkabeni mina ngifuna ukutshela umkhwanazi ukuthi hayi ake siqhelise iphoyisa kusebenza inkabi. Kumina ngoba manje sengibheke iphoyisa ngibheke inkabi. Ngibulawela namaphoyisa bese ngibulawa izinkabi. Yini lephuthuma kangaka mangabe amaphoyisa engasawinanga kumina. Angana muzwa kahle mfowethu. Yes. Mina within 4 weeks uyathola sengithola ukuthi amaphoyisa wangibophile awangibulele. Amaphoyisa wafuna ukungibopha amaphoyisa ayaphenya. Kodwa manje uphenyo lamaphoyisa mina osehamba phambili mina inkabi. Ngifika inkabi manje athi ngifika inkabi engizwa kuthiwa ngifika inkabi engiyibona ngamehlo. Eyikhiphela la emlonyeni yona ukukhuluma ukuthi besithunywa wena sithunywa sibani bani. Wena thola sikushaye. Yazi lento is concerning yabo. Really phethana namandla nje yabo. Ngiyakhumbula emasontweni amangaka ngedlule. Kwaba khona istory nje savela la kuthiwa General umkhwanazi uvimba amaphoyisa ngazi yobopha esinye sikhulu zasejele.
wavimba ukuthi singaboshwa, but ngiyakhumbula ukuthi i-media we're trying to portray ngazuthi-ke wenze into e-wrong, but-ke wathi uma ngabe ethola ukuthi akwazi ukuphefumula weseyichaza le nto ukuthi bekufika amaphoyisa la, if ngizokhumbula kahle, correct statement sakhe, bazongi-correct uma ngabe mhlawumbe ngiba wrong. Kwaqhamuka amaphoyisa ngoba ngathi wafonelwa yena ukhomishina wamaphoyisa uNxele, efonela yena ukhomishina wamaphoyisa ngala Mkhwanazi ukuthi hawu, if bekukhona information ekhona mhlawumbe noma i-arrest ezoba khona ngaphansi kwe-department yami, bese kunani ukuthi ungazise rather nokuthi ngibone sekufika amaphoyisa. Wathi Mkhwanazi into njengaleyo bengayazi amaphoyisa asuka kephi la yabo. Uthe uma ngabe ebuza naye kwamanye asebenzisana nawo othola no abekho abantu abadeploy ukuthi bayobopha umuntu okwi-correctional service, engathi amaphoyisa besuka ngaphandle kwenye yabo. So wahead ukuthi avimbe ukuthi lo maphoyisa angayenzi into njengaleyo because amacala uma ngabe lisasikhulu sasesi-acquit, uma ngabe sisazofaka i-civil claim sasoyifaka against amaphoyisa ase-KZN ezobuya vele lizoshaya bani, izoshaya i-office lakho Mkhwanazi ne-province yonke. So wakwazi ukuthi avimbeke. So ngiyakule nto yakho ukuthi iyathusa manje uma ngabe ukuthi-ke kufika amaphoyisa ekhaya ngaphethe search warrant and everything yabo. So that's why ngithi naye mhlawumbe Mkhwanazi mhlawumbe ukuthi ifike kwi-attention yakhe le matter yakho, if ithuba livela ukhambise kuyena ukuze ezokwazi nawe ukwenza uphenyo lakhe ngaphakathi ukuthi la maphoyisa ayefike kuwena ekhaya ingaba amaphoyisa akhe nasuka la ngaphansi kwe-province or else namaphoyisa aqhamba ngaphandle noma mhlawumbe abantu babezenza amaphoyisa, ngoba phela awuboshiwe nje ukuthi uyafuna ukuboshwa wena, kodwa manje futhi abafuni ukubopha noma usuyilethe, abafuni ukubopha, abasho futhi ukuthi nanti icala ulenzile angithi yabo. But-ke bafikile ekhaya abaphethe search warrant ukuthi bebekufunela ukuthini. So-ke ngalokho ngithanda ukuba concerned manje ukuthi amaphoyisa sizokwenza izinto ezikanje ngempela sizoba nayo imibuzo ukuthi ngabe ayasetshenziswa noma mhlawumbe asenza okomthetho. So njengoba usho nje Mkabadeli, mina willing ukuthi-ke ngiqhube, mina ngizoqhuba futhi Mkabadeli, ngizoqhuba ngempela nje ngizoqhubisa kwenkoba Mkabadeli ngikuze emaphoyiseni. But-ke gonyuluka konke ofuna ukugonyuluka because ngiyazi lokho sikhuluma nawe nocingo usegula ngijaba ukubuza ukuthi kuningi okukuphethe kabuhlungu ngaphakathi kwena. Yebo, ithuba leli ukuthi ukwazi ukukhipha ngaphakathi, ngingagcini ngikuvimba mhlawumbe khona okuzosala ukuthi usu-right usukhiphe konke ofuna ukukhipha ngaphakathi. Yabona mfowethu, engikukhiphile ngicabanga ukuthi kukhona okunye engifisa ukukhipha kuyena ngqo uMkhwanazi, mhlawumbe njengephoyisa nanjengomuntu mhlawumbe ozobe sephenya ukuthi usebesebeze vele i-warrant ukuthi nansi i-warrant lokuzile ofunelwayo. Lapho-ke ngicabanga ukuthi ofuna avule ihholo nje athathe mhlawumbe iBhayibheli, empty Bible abhale phansi, ngizomnikeza everything mayese esekhiphe iqiniso, hayi indaba yele-one ne-heist. I-heist ayi-cover story. Akakhiphe iqiniso uMkhwanazi kulokho engikuzwe emakhoneni, ngimnikeze impendulo uMkhwanazi. Ukugqotshwa ngiye emaphoyiseni even namanje point mina angisalali mina engutsheni, akusalaleki, ngingalaleki nje ngingazazi ngenzeni. Ngiyakufisa ukuthi ubulungiswa bube khona ngoba nawo la eMaritzburg amaphoyisa ngiwatshelile ukuthi ubulungiswa ngiyabudinga. Njengomuntu engithi ngimele umphakathi, ngimele isikebhe, njengomuntu engithi ngine into ukuthi ma uke nje waseduze kwami, ngiseduze kwamaphoyisa, mina ngishaya ucingo manje emaphoyiseni nanga umuntu enza ukuthi endaweni nginobufakazi obuqande ikhanda bokuthi mina ngumuntu engikwazi ukuthi ngikumele mina engikushoyo ukuthi ngikushilo lokho noma ngiyakwenza lokho. Futhi-ke i-stage lesangakithi eMatematolo nje sisonke police station nje nginakho mase sila phambi kwaMkhwanazi sengimtshela uMkhwanazi ukuthi uMkhwanazi buza iphoyisa elithile ukuthi okuthile la kwenza obani, iphoyisa elithile kwenziwa nini, yabo ngifuna ukuthi mina ngihlale phe kwento mina eyiqiniso, ngoba lokho kwenzekayo kungithatha njengokuthi umuntu uma enemali uyakwazi ukwenza into ayenze ayishintshe, ngoba angimblame mina uMkhwanazi, angiblame NIU, kodwa inkinga engiyibhlema khona ubufakazi balento ekhulunywayo ukuthi kuze izikhulunywa into engizwa ama hearsay ubani owaziyo ukuthi kwaqalaphi kwagcinaphi.
mina menzwa lento engicabanga ukuthi ngalolu suku lo ngeyi12 ngangeke ngisakwazi ukukhuluma konke lokho ukuthi ayikho lento eniyikhulumayo mhlambe njengamanje umkhwanazi mayengani nje ngikuphi ithuba nje ungiphi ithuba ngizombuza angibuze okunye akwaziyo mina engakwazi ngimchazela ngoba khona ukuthi uthola okunye angichazile kanti mhlawumbe umkhwanazi uyakwazi mina angazi uyakwazi maye ngakubuza uzosethi hayi nalokho ngiyakwazi uyabo bese kuba ukuthi engakuchaza la ngakushiya cha engikushiye la ngabe ngikhohliwe noma engakwazi ukuthi bayakwazi yini bona uyabo abangathi mabe ngibuza ukuthi ngiba namanje ngikhuluma ngecala engingalazi lilona yini uyabo njoba mabe khuluma ngehighest phela nayo nje bekhuluma ngabe ethi 7 Oaks ngafuna basho ukuthi case yakho nikuphi i-footage kuphi i-case ivulwe nini ngangikuphi ngalelo suku uyabo mabe khuluma ngendaba ye-highest yase 7 Oaks ngeke ngisho ukuthi hayi ngiyayazi angiyazi uyabo ngoba i-footage necala la khona lizosho ukuthi ila nini ngangikuphi ngaleyo langa lelo Okay. Uyabo. Kapatela. No. Again futhi ngixolise nje lokho kubizeka nje ucommissioner phela ucommissioner akangena kakhulu la. yeah Amaphoyisa yena ukuthi nje phela usigqoko so yabo wesifundazwe. So into yenziwa amaphoyisa ngendawo ezihlukene although phela mayegqoke i-uniform konke kusuke kuthinta vele nayo umkhona ukuthi phela vele i-uniform yakhe lela kwi-province. yeah Yes yabo but ke amaphoyisa ayodwa ayakwazi ukuthi njengezingane ekhaya mawukhulisa izingane zenze into ey'bhedayo ngalo uzosengena amacala kwena njengomzali ukuthi abo sengena icala kanje ngento obungayazi njengoba ngisho ngithi kuyena e-ofisi kuyena noma ngasabanga yena ezokhipha abantu bakhe bazothola ukuthi-ke yonke le nto okhuluma ngayo neyayenzeka enziwa amaphoyisa yayisemthethweni bengekho emthethweni if engekho emthethweni futhi ngiyacabanga ukuthi zikhona nabo iy'nyathelo abayokwazi ukuthi bayithathe ukulungisa isimo esinjengaleso nokusiprevent singaphindi ukuthi size senzeke yabo ilokho nje kapateni hayi ngajabula kakhulu hayi mina ngiyazibonga ukuthi sengize dibana namhlanje sabonana mkhabateni hayi nami ngijabula kakhulu ngoba okungiphethe kabi ngicifisa ukuthi ngoba nasemphakathini esinawo angiseyena umuntu ngayo le nkulumo engishoda inkulumo ama-ESA ukuthi ufuna amaphoyisa e-NIU ubandakanyeka ekufeni kwabantu komama hey madoda manje uyabona leyo nto le mayishiwo yibona amaphoyisa asho ngento ayizwile mina ngikwazi ukwaphekisa kodwa ukuthi amaphoyisa ayezongifuna ekhaya ngifunela lokho cha awashongo lawa seMaritzburg ngiyile kuona afika athi i-highest kodwa manje ngiyabona i-cover story ngeke i-highest ngofuna i-highest bamzama ayishiye ekhaya shuthi indlava ayishiya njalo ekhaya nginefoni egola ngicashile ngihleli la ngihleli khona egola ngihamba estradini ngenza yonke into ekade ngiyenza akukho kungakwenzi ukuphela nje into esengiyisaba egoli iyodwa ilezi inkabi ezisho ngomlomo igama ukuthi sikhishwe usibani bani amaphoyisa wona hayi anginankinga nawo ngoba ngicabanga ukuthi mangabe eze ngesiphoyisa kumina ayofika athola iqiniso mayeze mhlambe nawo ngobunkabi ke mhlambe ukusetshenziswa ngemali aseyofike phela iphoyisa ngeke kulenze lutho ngoba li well trained futhi ke lize ngento la lizokubokushaya uboshiwe kodwa manje egcineni usufile ufela ubala oh yebo nomkabateli sengizovala nje anginankinga mphakathi kamaphumulo embolwane nangu umkabateli la ngiyazi ukuthi ke mhlawumbe nje bebeka nje bakhona abazi lokho abasebekuzwile bakhona abantu mhlawumbe abazela inside le story but ke ngicela ukumnika ithuba just nje mhlawumbe lo minute 2 minutes ukhulume nomphakathi wangakini emphakathini wangakithi uma ngabe kuukuthi lento le ekhulunywa umphakathi iphumela njengoba kuukuthi emakhoneni siyayizwa kanye nomfowethu lekumele amani nomndeni wami futhi uyayizwa umndeni ukuthi thina kuthiwa sifunekela icala amaphoyisa NIU le kwaziwa ukuthi ayibophi yabulala yayizobulala ke mhlawumbe ngalo langa mabesha abantu hayi lapha mina kaMpungose kukamzala wami kakanina wami kaMacele wentombana ngafelwa izingane kalo kanye zikamzala wami ikakanina wami lapha ngezansi kaNgubane ngafelwa ingane kalo kanene kababamkhulu ubhekiselepi wakwabuka mampela kacele lo mfana nje uamzalayo umfi abathi kuyena akasuke akaphume eduze kwami ukanina wami sihlobene kabili naye uyise uzalwa kaNgcobo nami babuzalwa kaNgcobo uma okhulu bethu balamani uma noma wakhe abandawonye kacele uzalo umbangwana noma uzalo umvakashi
then ke njengoba silesifuneka ke amaphoyisa engalikhiphi iqiniso singaboshwa umphakathi wangakithi awuma ukhuluma izinto okungezona mina njengoba ngila futhi ngicabanga ukuthi abanye bayazi ukuthi mina ngiyena umuntu olwane nosineka nokukhuluma amanga ngizokhuluma nje konke ngifisa ukuthi ngiye ngofika kuyena phela uCommissioner uMkhwanazi ngizokusho konke ngoba ukuhlukumezeka kwethu kufana nokuthi asiseke emhlabeni thina ngoba usuku la nge12 ngabe lona suke sisulwe ngalo nalo ke wendawo ke nalaba bendawo bathi khululekani akaseke emhlabeni usinothi siphethe usibanibani bemusho ngendawo lo muntu abamphethe ophethe yonke inhlobo yephoyisa hayi ngicabanga ukuthi uMkhwanazi uyile esikolweni akamananga wawulusa inkomo ngizomtshela uMkhwanazi ngiyosho ngisho igama laloyo ukuthi ubani lo muntu othi khululekani usinoda akaseke emhlabeni siphethe usibanibani NIU izomshaya umphakathi wakithi eMbulwane esigodini laphana ngokuthi ngingumuntu engazi kahle ukuthi nginobufakazi bokuthi abantu bangubana nabakaMpungosa sibabulala ngihlobo zethu lezi ngizocela ubufakazi manje nokuthi le ndaba kuclearisheke igama lethu nomfowethu ukwenza kwabantu ukuthi thina le nto asikaze siyenze futhi asisoze sayenza nokuthi ke ababulawa endaweni yakithi mabe sazoqhubeka babulawa cha ngisazoba ngasesayidini lapha impela abantu ababulawela abazali babo lokho amaphoyisa mayengangibulalanga nje ngole ngihlale ngimi ngasephuzwini ngasesayidini labantu ababulawayo endaweni yakithi lokho kumphakathi uyakwazi ke futhi kade ngakade ngumela ubulawela abantu babo amaphoyisa mayengahlulekile amaphoyisa ukuthi angibulali noma sibulala nomfowethu ngisazoma ngasesayidini enibulawayo ngisazoqhubeka ngoma sesayidini labantu ababulawayo endaweni yakithi angizokuyeka lokuba ngigwajiswa amaphoyisa mangeyinkabi ngiyabonga Sawubona Mkabatshela. South Africa ke nabantu bakamaphumulo eMbolwane nangoba budlala sivakashele namhlanje la soka le eGoli uthe akeze naye seyekhathele ukuhamba ke bhaca ebhacela impilo yakhe ngezinto angazazi wathi kusekhetha ukuthi naye eze kathuleleni azocela ukuthi ke akhiphe okungaphakathi kuyena njengoba seshilo nathi ukuthi siyadumala nje ukuzwa uma ukuthi leya ndawo kuthiwa nje abantu besimame nje bayabulawa nje kungathi nje kubulawa isilwane esingathathi ivelo ekubeni South Africa sazi ukuthi sibhekene nesihlava esine-GBV but nje sekuyadumaza manje sekunezidumbu ezingaka sabantu besimame nje ababulawayo but ke sithembe ukuthi nalabo abasezinto njengalezo nabo kuyoze kufike mhlambe nakubona engqondweni ukuthi nje ingqondo yabo ikwazi ukubona nangenye indlela ukuthi izinto abazenza aba wrong uma kubola abantu besimame nje inzala abantu siyathemba ukuthi ke nakuyona leya ndawo ke mhlambe kuyoba khona ukubuyisana nabantu bakhona bakwazi ukuthi ke babuyisane bakwazi ukuhlala ngokuthula nangokubekezela endaweni siyazi khona phela la sekubaleka kanje baningi asebeshonelwe nabo kusayilonda zisemanzi kubona bayafisa mhlawumbe uthola nabo mhlawumbe ukuthi engathi bangabuthola ubulungiswa namaphoyisa ke siwacele ukuthi engathi angenza ke nabo umsebenzi ngendlela khona kuleya ndawo ngoba njengoba desho nje Mkabatshela ukuthi angabala abantu abangaphezulu kweshumi noma bayishumi besimama sebebuleka kodwa kungaze kuboshwe umuntu obulala lowo muntu lapho abantu besimama kodwa namanje basabulala abantu besimama engathi ke amaphoyisa nawo angawenza umsebenzi wawo ngempela batholakala abantu abenza izinto ezirong kuleyo ndawo ukuze ke izwe lizokwazi ukuthi liphile izwe lenkosi ngiyacabanga izwe lenkosi leya noma ngazi inkosi yakhona ukuthi ubani ukuthi izwe likaNdaba ezitha Pendulo Cena Undosi Yendosi ya yebo izwe lenkosi uMagayi kube nokuthula ngalokho kuchitheka igazi cha Mkabatshela siyazibonga lapha nisaba kathuleleni sizoqhubha nje sokuze komkhanazi ngajabula kakhulu hayi ngiyabonga sengivala South Africa sisayohleba noMkabatshela ngale yesikebe ekade ngisho ngale ngoba nami ngikhona khona ngikuphethe nami kubantu abakhala ngase isikebe kodwa ke siyokhuluma emva kwamakhamera lokho siyabonga Mkabatshela ngiyathokoza kakhulu siyabonga siyanthanda emakhaya nisale kahle yebo